Inzima lendlela inameva lendlela iyahlaba kuqa uthandaze vuka ukhuleke. Lamazwi uwathumele kimi ebusuku ngilele. Lesi sibonakaliso sifikile kimi ngobizo lwembongikazi. Ngiyaguqa phambi kwakho simakade, ngomkhuleko omi okwenkondlo. Ngizokhuleka kuwe Jehova, ngiwuhaye lo mthandazo kukaMshumayeli ngithi, yebo, lolu hambo lwenkululeko alunayo inkululeko, ngoba lona oka-94 esithe sinaye akayena unkululeko, angazi ngingamqamba ngobani, ngoba kusobala ukuthi sisekude ekufikeni kwinkululeko. Inzima lendlela ngoba osisi nobhuti bami bathwele iziqu, phela bafundile. Yekela amandla nesikhathi sabo, imisebenzi ayikho, ayitholakali. Kuthiwa bafunde kakhulu, kuthiwa iminyaka isihambile ukuthi bangaqashwa. Ngiyabuza kini, kanti sifundelani? Inameva lendlela sekwaba yisidumo esinamathambo, amehlo ethu aphenduke umthombo wezinyembezi. Sibulalana sodwa, liyachitheka igazi. Bakwethu ngixakekile ngoba sithe sinenkululeko. Ikuphi yona? Ngoba abanye bethu abaphili ngokukhululeka, basabela izimpilo zabo. Imigulukudu yona ikhululekile. Ngiyazibuza, kanti kukhululeka abanjani? Ayangihlaba mina lameva, angikwazi ukuzibamba. Kungcono ngigonyuluke. Kungakho ngicela kuwe Mdali, ngoba abasiholayo akubagqizi qakala. Ngicela kuwe uthumele lwamazwikazi kubo uthi, cha, angivumi, asinayo thina inkululeko. Luselude uhambo luya kwinkululeko, ngoba lolu hambo luyahlaba, lunameva. Sizoguqa uze ufinyelele kubaholi bethu. Amen. Andile imbongikazi yamandaba.